Dinwa ngikhathele ungigcine Nkosi ngithemba ngincikile ake ungigcina Ngizocela ke sibheke incwadi yevangeli ngokuka Luke, Gospel according to Luke, isahluko 15. Sizobheka amavesi amabili, verses 1 and 2. Luke chapter 15. Isihloko sakhona sithi okulahlekileyo, imvu, uhlamvu lwesiliva, indodana. Okulahlekileyo, imvu, uhlamvu lwesiliva, indodana. Singakafundi ke ngicela sigoqe ngamadoda kulela. Baba sesezulwini sicela uvule nazi indlebe zethu zidalwe nguwe Nkosi, uzivulele izwi lakho ukuze lingene ngaphakathi kwethu izwi lakho, ngokuthena ngeke usasahlulela kodwa amazwi owakhulume kithi wona ayakusahlulela. uNkulunkulu othe ingcwele, ngiyacela ke Nkosi ukuthi uqalekise bonke umoya abangavala indlebe zikamoya, abangasenza ukuthi sithi sikhona kulendlu kodwa sibe singekho. Baba othe ingcwele, ngiyakhuleka ukuthi uthumbe ingqondo zethu, uzithumbele ekulalelweni izwi lakho Nkosi, ukuze kuthi lapho sekuphelelisiwe ukulalelwa kwezwi lakho ujeziswe konke okungalaleli. Ngiyakhuleka ke uNkulunkulu othe namandla ukuthi izwi lakho libe namandla phezu kwempilo zethu, lahlulele Nkosi imicabango yethu nezinto zethu, lize lisenze Nkosi ukuthi siphenduke sibe yilokho uNkulunkulu othe nomusa uthanda ukuthi sibe yikho. Siyacela ke Nkosi ukuthi ngalo usiguqule Nkosi, futhi ngalo sihlale kulo uNkulunkulu othe ingcwele, ngokuthi izwi lakho limi kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ufundeka kanjena ke verse 1 no 2. Kwase kusondela kuye bonke abathelisi nezoni ukumuzwa. Verse 2. AbaFarisi nababhali base bakhonona bethi, lo muntu wamukela izoni adle nazo. Inkosi ibusise ukufundwa kwezwi layo. Kwase kusondela kuye bonke abathelisi nezoni ukumuzwa. AbaFarisi nababhali base bakhonona bethi, lo muntu wamukela izoni adle nazo. Ilawo mazwi ke esizokhuluma ngawo namhlanje. Isihloko sakhona mhlambe ngizosipha ukuthi izinhlobo ezimbili zabazalwane. Khona lo hlobo oluyizoni oluzaziyo ukuthi luyizoni, oluya enkosini uJesu
and isithola into eyodwa eluyele enkosini uJesu. Liyela ukumuzwa. Yilokho nje likiyele enkosini uJesu ukumuzwa. Bese kuba khona uhlobo lwesibili labazalwane. Oluyilaba ke abaFarisi nababhali. Bona ke bafika mabebona bakubukayo bakhonona. Bazo observe nje bona ukuthi kwenzakalani. Yona into abayizele nje ukuzobheka ukuthi benza ngakho yini, kuyikho ilokho abakwenzayo, lokho abakuzele labazalwane. Okubhlungu ukuthi lo hlobo labazalwane ilabazalwane esibathembile. Ngoba abaFarisi bekungabefundisi. Ilabazalwane ababukeka belapha phezulu. Esithi masibuka kwesinye isikhathi size sifisa ukuthi sengathi nami ngingakholwa njengosibanibani. Labazalwane laba abanye babo bekuwababhali. Yabona nje lamagama noma iTestament elidala mhlawumbe amanye amagama esiwafunda lapha abhalwe yibo ngoba bekungababhali. Ngoba umuntu angawenza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa abe engamazi uNkulunkulu, abe engazali noNkulunkulu kodwa abe ewenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba lo hlobo lwesibili labazalwane abantu abe besenza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa futhi abantu ebebengamazi uNkulunkulu. Kodwa ke siqale kulolu hlobo lokuqala esiqale safunda ngabo lapha kuverse 1 ukuthi kweza bonke abathelisi nezoni zeze enkosini uJesu ukuthi zimuzwe. Lapha uma ubheka kuMateyu chapter 3 ngesikhathi uJohane ebhaphathiza kweza iJudiya lonke abazalwane bokuqala labo bevuma izono zabo belalela lento eyisho uJohane ethi uJohane ephendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Base bayi-analyze bayi-understand indaba yokuphenduka usho ukuthini, ukuthi isho ukuthi umuntu uvuma izono zakhe. Babese befika labazalwane besibili abaFarisi nabo bona bamlalelanga uJohane ukuthi utheni. Bavele bafika nje befika bezodimanda umbhaphathizo ngoba bengabefundisi. Athi uJohane wo nina-ke ninzalo yey'nyoka, ubani untshela ukuthi nibalekele ulaka oluzayo? Uyabona mangabe ufuna ukubalekela ulaka oluzayo, into yokuqala kufanele ibonakale kuwe isithelo sokuphenduka. Manje bafika labazalwane besibili bengenaso isithelo sokuphenduka, bengafikelanga enkosini uJesu ukuzomuzwa, kodwa befikele ukuzo-observe ukuthi uyayenza yini imithetho lena abayishiqelele khona bayibhala, uyayenza yini imithetho lena abayifundisayo emasinagogi. Yilokho ke bebekuzele ethempelini, abebekuzele enkosini uJesu ukuzo-observe nje. Kodwa izoni ziyalalela laba bazaziyo ukuthi bayizoni, abalungile phambi kaNkulunkulu, bayalalela banokuzithoba khona lokho nje ukuthi bazazi ukuthi bayizoni. Kusho ukuthi kukhombisa intobeko lokho, kukhombisa ukuthi labantu bathobekile, kukhombisa ukuthi labantu bazazi ukuthi bazele ukuzofuna usizo ngoba bayalazi usizo abalidingayo, bayayazi into abayizele ukuthi kahle kahle mina ngiswele, kahle kahle mina nginesidingo, nginesidingo sokuthi izono zisuswe kimi ukuze ngibalekele ulaka oluzayo. Ngoba ulaka oluzayo luzobehlela bonke abonayo bengazivumanga izono zabo, abonayo becabanga ukuthi balungile emehlweni abo kanti bayizoni. Yikho lithi iBhayibheli umuntu mayithakana solo ungumqambi manga, ungumkhohlisi, neqiniso alikho kuye. Makuthiwa iqiniso alikho kuye, kuchaza ukuthi inkosi uJesu ayikho kulowo muntu. Ngoba inkosi uJesu ithi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila.
beyisayithi-ke akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Ngamanye amazwi akekho oza kubaba uNkulunkulu ngaphandle kweqiniso. Yilo nalo muntu oya kuNkulunkulu udinga iqiniso. Akekho umqambi manga ozoya phambi kaNkulunkulu. Wonke umuntu okhona la ofuna uNkulunkulu udinga ukuthi ahlale eqinisweni. Yilaba abantu abafika-ke ebekuthiwa babizwa ngokuthi abathelisi. Abathelisi-ke bazwakala bengabantu ebebengathandeki kubaFarisi. Mhlawumbe futhi bebengathandeki nakubabhali. Ngoba laba bantu besaziwa ngokuthi baqola abantu. Njengoba nje nezisebenzi zikahulumeni namhlanje abaningi abathandeki. Fika amaphoyisa emgwaqweni enzile i-roadblock, kaningi uzothola ukuthi kufuneka i-bribery nje lapha, hayi ngoba nakho yenzela umthetho. Bekulolo hlobo-ke abathelisi abantu okwaziwayo ukuthi make wafika nje kuwena into ayifuna yi-bribery nje, i-bribe nje kuphela, akukho okunye. Akamvimba amaphoyisa kokunye athi diski expire. Ngithi mina ngiseku-grace period. Bathi bona hayi yaphela leyo nto. Ngithi phela nini? Bathi hayi 6 months ago. Ngathi-ke ngibhaleni-ke makunjalo. Hayi bathi uzokwazi ukukho 1000 nemali nani. Ngathi bhalani phela manithi nginecala. Baye ukubhala ngoba babeqamba amanga befuna i-bribery. Abathelisi kakulolo hlobo kubesaziwa ngalokho-ke ukuthi into abayifunayo nje i-bribe nje kuphela, intshontsho. Manje-ke bona labo bantu eboneni kwabo baziqonda ukuthi hayibo, nangu umuntu okhuluma into emelene nesono. Nangu umuntu othi uma ekhuluma ngesono ukhuluma ngaso akasenzi. Laba Farisi bayashumayela kodwa inkinga yabo bayazenza izono. Ngoba uma uzolandela iTestament elidala, kahle kahle abaFarisi bengabefundisi nababhali bebhala phansi, bekumele ngaba kwa-Israyeli besingekho isono. Ngoba bekuthi umuntu ophingayo kumele akhandwe ngamatshe, wenza lokhu nalokhu, uthola leli cala fanele ujeziswe abantu. Kodwa khona lokho bekukhona izoni. Bazomangala la bayacomplain ukuthi lo wamukela izoni aze adle nazo. Manje zize zibekhona izoni nje bona bakuphi bengabafundisi. Benzani ngalezi zoni? Yikuphi abakwenzayo? Akukho. Into abayifikele nje ukuzogada. Bese ithi inkosi uJesu-ke ubhekelani ucezwana olusesweni lomzalwane na? Kanti kuwe kukhona ugongolo, into engake efihla ubuso bukaNkulunkulu. Awusamazi nokumazi uNkulunkulu awumboni ngoba kunogongolo nje into emfihla. Lebona lo nocezwana at least ikhona indawo yokuthi ibone lokhu okufushana ngakubona. Yikho kwazi ukubona nezono zakhe. Kodwa laba babona izono zabantu njengalaba Farisi nababhali, hayi bona basenkingini. Bahamba bekhomba nje ebandleni. Bahamba nje bebona ukuthi usibanibani wenza ukuthi, usibanibani wenza ukuthi, usibanibani yini kwenzeka ukuthi ngaye nani. Abazibheki bona. Ilezi inhlobo-ke ezimbili zabazalwane. Manje-ke yini ama-benefits atholwa yilaba abafikele ukuzozwa izwi likaJesu? Bazosizakala kanjani uma sebelizwile izwi likaJesu? Bangashiya imizi yabo bayishiyele nje ukuthi bazozwa izwi nje kuphela? Kuzobasiza ngani lokho ukuthi bashiye indawo noma ukujabula kwezwe ukuthi nje bazozwa izwi lenkosi uJesu? Kunomphumela omkhulu lokho. Kuyamsiza umuntu lokho. Ake sibheke lapha incwadi kaPetru. 1 Peter chapter 1. Uma sibheka lapha siqala ku verse 22. Nanzi into ebizokwenzeka kulaba bantu abafikele ukuzozwa izwi lenkosi uJesu kodwa bebe beyizoni, bezazi futhi ukuthi bayizoni. Kuthiwa senihlambululile imiphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Iqiniso bani? Inkosi uJesu. Kusho ukuthi ngesikhathi uzolalela iqiniso noma uzolalela inkosi uJesu,
uhlambulula umphefumulo wakho. Yebo bebeyizoni laba bantu, kodwa ngokufika kwabo befikela ukuzolalela inkosi uJesu, bebeyohlambulula imiphefumulo yabo ukuthi ivele phambi kaNkulunkulu iclean. Laba bafikela ukuzocomplaina bezobheka namaphutha, bona ayihlanjululwanga imiphefumulo yabo. Yebo bafikile enkosini uJesu bengcolile, baphuma bengcolile, kodwa laba bafikela ukuzolalela izwi lenkosi uJesu bafike bengcolile, baphuma sebehlanjululiwe. Bahlanjululwe ukuthi bafike bona balalela izwi lenkosi uJesu. Kuthiwa ke nize nithande abazalwane ngokungazenzisi. Yabona ke lokulalela izwi lenkosi uJesu kukwenza ukuthi abazalwane ubathande ngokungazenzisi. Ungahambi ukhomba amabala kubona kwabanye abantu, kodwa ubathanda ubakhulekele ngoba usazenzisa ukubathanda kwakho, kodwa ubathanda ngokweqiniso. Kusho ukuthi ukulalela izwi lenkosi uJesu kahle kahle kuguqula impilo yakho, kwenza ukuthi impilo yakho kuyona kube nezinto ezishintshayo, zishintshwa ukuthi wena ekufikeni kwakho enkosini uJesu iyodwa into ufikele ukuzolalela. Awuzufike sikubona ucomplain usufike phambi kwenkosi uJesu. Awuzufike sikubona usuhleba kanti usufike phambi kwenkosi uJesu. Lo mzalwane omhlebayo ingoba umthanda yini. Kusho ukuthi awukakabi nalo uthando labazalwane ngokungazenzisi. Kusho ukuthi kahle kahle kufikeni kwakho enkosini uJesu inhloso yakho bekungakabi ukuthi ulalele ukuze kuhlanjululwe umphefumulo wakho, kugezwe umphefumulo wakho. Kuthiwa ke nize nithanda abazalwane ngokungazenzisi, thandanani ngokupheleleyo omunye nomunye ngenhliziyo, hayi ngomlomo, hayi ngokukhombisa kwabanye abantu, kodwa nithandane ngokupheleleyo, complete love. Hayi nje uthando luyingcusana, hayi uthando oluthanda umuntu ngoba umbona, hayi ukuthi umthanda omunye umzalwane ngoba ubona abanye abazalwane, hayi ukuthi uthanda omunye umzalwane ngoba nakho izinto zikhambela kahle, ngoba nakho vele kuningi kuwena kuyachichima, yikho kuzokhombisa uthando. Mhlazana uswele nawe kungenalutho, unento yokugcina, awusakwazi ukuthi umsize umzalwane ngoba uthando aliphelele. Ikhona lengxenye ebonakalayo mangabe izinto ihamba kahle, mangabe kusakulungele konke. Ingenxa ukuthi awukakabi lo mzalwane oqala ofikele nje injongo eyodwa enkosini uJesu, ofikele nje ukuthi umlalele, ulizwe izwi lakhe ukuze ukwazi ukuthi ulenze. Nenkosi uJesu kuyikhulumile lento ekhulunywa uPetru lapha kuJohn 15, yathi nina senihlanjululiwe ngamazwi engiwakhulume kini. John 15 verse 3. Uyabona, uma inkosi uJesu ikhuluma kuwe, lokho kwenza ukuthi uhlanjululwe. Akusho ukuthi kwenza ukuthi izono zakho sezisusiwe, kodwa kwenza ukuthi uzikhumbule izono zakho ukuze ukwazi ukuyivuma. Ngoba ubusisiwe umuntu ozivumile izono zakhe wayishiya, ngoba ofihla iziphambeko zakhe angeke aphumelele, kodwa ozivumayo wofumana umusa aphelele kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi, ukuthi ulalelile izwi lakho akwanele lokho, ngoba kufanele uyivume, ngoba umuntu ozofumana umusa ngozivumayo azishiye. Lisho kanjalo izwi lapha kuZaga 13 verse 28 noma 28 verse 3 ngisakhumbula kahle. So uma sibheka futhi lo hlobo lwabantu abeza enkosini ukuzolalela izwi lakhe, ukuthi abantu abanjani, kwenzakaleni ukuze laba bantu bakhethe ukuthi sebeshumayelile abaFarisi, bazenza izinto abaFarisi,
nababhali kodwa bona bakhetha ukuthi baye enkosini uJesu ukuthi bayilalele noma bezwe izwi layo. Uma sibheka lapha kuJohn 10 John 10 verse 8 no 16 sizothola ukuthi isiphi kahle kahle isizathu esenza ukuthi laba bantu abayizoni beze enkosini uJesu. Khona into evela imsusu umuntu imsenkosini uJesu. John 10 verse 8 no 16 siqale lapha ku verse number 8. Lapho kuthiwa ke bonke abafike ngaphambi kwami bangamasela nabaphangi, kepha izimvu azibezwanga. Verse 16. Nezinye izimvu nginazo ezingesizo ezalesi sibaya, nalezo ngimele ukuziletha ziyakuzwa izwi lami, kube mhlambe munye noma losimuni. Mhlambe ngingakagcili la. Uyabona labantu abazazi ukuthi bayizoni. Uma sebephenduka baphenduka ngokuphelele. Sibona lokho kuZakewu. uZakewu wezwa ngenkosi uJesu. Wayesefisa ukuyibona inkosi uJesu. Wase eba nenselelo anayo. Ngoba uyabona mangabe uthi ufuna inkosi uJesu, ikhona lenselelo ozoba nayo. Ikhona le challenge ozoba nayo ezozama ukuthi ikuvimbe ukuthi ungayiboni inkosi uJesu. Manje challenge kaZakewu ukuthi wayemfushane. Kanti inkosi uJesu kaningi behamba nesiqubu. Manje waba nenkinga mhlawumbe uZakewu wakwayizwa indaba yalo wesifazane owayenenkinga yomopho eminyaka ewu12. Ukuthi kwaba lukhulu ukuthi athubeleze asondele enkosini uJesu. Abanye kwaba lukhulu ukuthi ngempela akwazi wase lo sifazane ezama ukuthi athinte ngokungena nomphetho wengubo yakhe. Ngoba kwesinye isikhathi isixuku siyaminyana enkosini uJesu kube lukhulu ukusondela kuyona nokufinyelela kuyona. Manje mayibheka le ndaba ukuZakewu analyze ngeyakho ingqondo yabo, ngizomthola kanjani lo muntu? Ngizombona kanjani ngoba ngiyadinga ukumbona khona. Hayi ngiyadinga ukumbona. Hayi wayesebona ukuthi noma esebona ukuthi nangu yeza ngaloma lesixuku njengokujwayelekile. Wagijima phambili uZakewu. Washiya umsebenzi wakhe wokuba umthelisi. Wafika lapha esihlahleni wagibela wathi ngifuna ukumbona. Angazi ukuthi wayecabanga ukuthi uzombona ngale phakathi kwesixuku, uzombona kanjani ukuthi wena kuyena ke lo. Kodwa yena wayehamba nokukholwa ukuthi manje ngagibela lapha phezulu kwesihlahla ngizombona. Yabona noma ngaba yiphi into evimba ukuthi wena uyibone inkosi uJesu, zama ukusemandleni akho. Noma ngabe ingqondo yakhe itshela ukuthi ngeke uzombona, kodwa zama ukusemandleni ukuthi uqiniseke ukuthi uyafinyelela ekuthandeni uyibone inkosi uJesu. Uyibone futhi kuze kube kunaphakade. Kanti vele inkosi uJesu ngalolo suku ibine-appointment noZakewu. uZakewu engazi ukuthi kanti i-appointment vele le ehlelwe emazulwini. Manje uyahlala lapha esihlahleni inkosi uJesu ethi weZakewu. Mhlawumbe uZakewu wayengazi noma uyamazi ngegama. Wathi yehla lapha emthini. Namhlanje ngimele ukuthi ngibe sendlini yakho. Yabona kwesinye isikhathi inkosi uJesu ukuzifike endlini yakho ngaphakathi kwakho kufanele ukuthi uyifune, ibone ukuthi uyayifuna ngempela. Yona kahle kahle ivele imele ukuba sendlini yakho. Kodwa wena uyenzile initiative yokuthi uqinisekise ukuthi ngempela iyangena endlini yakho. Mhlawumbe ukuthi uZakewu wavele wayihlalela ndoda, hayi ngoba vele ngimfushane, ayikho into engayenza, hayi sengavele ngiyihlalele nje. Mhlawumbe inkosi uJesu yayingeke ikhulume nawe ukuthi sengiyakwakho manje. Ngoba ayikho nesitshelayo la ukuthi la yayisuka khona inkosi uJesu yayiqondiwe ukuya kwaZakewu. Kodwa ekuzimiseleni kaZakewu ukuyibona inkosi, nenkosi uJesu yaqinisekisa ubizo lukaZakewu ukuthi Zakewu imele ukuthi ngibe sendlini yakho. Uthi kuJohane uMbhaphatisi vezani iqala izithelo zokuphenduka.
uZakewu ke waziveza izithelo zokuphenduka. Inkosi uJesu mangabe isendlini yakhe uthi uZakewu yazi ke Nkosi uJesu umuntu mangaba mina ngenzile ibribery ngamrobha njengoba ngiwumthelisi sengivele ngimbuyisele nje 4 times nalabo bampofu ngiphinde futhi bona nginikele kubona ngibenzele iminikelo ingxenye yalokhu enginakho kusho ukuthi njengoba thina sazi ukuthi kufanele sikhiphe okweshumi 10% siyonikeza uNkulunkulu uZakewu yena cishe bekuthi makuphela inyanga athatha u50% weholo lakhe athi yabona ke lo 50% ngiyonikela ngawo kwabampofu angazi ukuthi 10% noma beqala ngokukhipha wona abese thatha u50% after 10% noma kanjani uyena owaziyo kodwa khona 50% kwabampofu laba kade barobhile 4 times hayi wena kade uRojo uZakewu unenhlanhla hayi unenhlanhla impela ukuthi ya ungazofisa ukuthi ngangithiwa ngirobha kakhulu khona ngizothola okuningi yabona kumzalwane ophendukayo oveza izithelo zokuphenduka ngoba ezazi ukuthi uyisoul uzama konke ukusemandleni ukuthi asondele enkosini uJesu ngoba ithi inkosi uJesu lokho enikwenze kwabancinyane nikwenzile kimi ngesikhathi uZakewu ethatha 50% eyonikela kwabampofu wayenikela enkosini uJesu wena ungazibona ungazuthi unikela kumuntu kanti unikela enkosini uJesu yaqinisekisa futhi emva kwalokho inkosi uJesu yathi namhlanje insindiso ifikile kulumuzi ifikile kuleli khaya insindiso namhlanje ufike yena waqala wathi ngimele ubasendlini yakho akakakhulumi ngensindiso lapho ngoba inkosi uJesu ingafika endlini yakho kodwa insindiso kuthola ukuthi ayifikanga yona kodwa la kuZakewu ekuvumeni kwakhe izono zakhe ekwenzeni lezi zinto ezenzile ekhombisa eveza izithelo zokuphenduka kwenza ukuthi kungaqinisekiswa okukhona benkosi uJesu kuphela kodwa kuqinisekiswe nensindiso kubabhali nabafarisi babesenkosini uJesu nabo kodwa insindiso ayiqinisekiswanga kubona insindiso iqiniseswe kulabo abafike ukuthi bezwe izwi lenkosi uJesu wena ufikelele inkosi uJesu isiqinisekisiwe yini insindiso endlini yakho empilweni yakho insindiso iqinisekisiwe yini uhlobo luni lomzalwane kulabazalwane babili yabona bonke laba bantu babesethempelini bonke laba bantu noma babesendaweni la kwakhona khona uJesu bonke laba bantu bekhonza uNkulunkulu bonke laba bantu ngabantu bungathi bafuna ukuyezulwini ngoba bashile lapho kade bekhona bazohlangana ebukhoneni benkosi uJesu kodwa abanye babo kulomhlangano insindiso ibingekho kubona bona bebekhona phambi kwenkosi uJesu kodwa insindiso ibingekho empilweni zabo isifikileni kuwena insindiso yini oyenzayo eqinisekisa ukuthi insindiso empilweni yakho isifikile labazalwane besipilile bona babeyinkinga ngoba bebethunywe isitha bethunywe uSathane bengazi lapha kuMateyu 7 kuntshumayelo yasentabeni ithi inkosi uJesu asiqaphele abaprofeti bamanga abafika kithi bembethe izikhumba zemvu kubonakala kuyizimvu kanti ngaphakathi kuyimpisi njengoba beyizimvu nje iyona noma bebembethe isikhumba sezimvu iyona ndlela ke uSathane asebenza ngayo le yabona inkosi uJesu amkhumbulile kanye itha noxwayizulu
Angikhumbuli nakanye ithanoxa abantu abangakho. Angikhumbuli nakanye ithanoxa abantu bezizwe. Yazi abantu ethi inkosi uJesu masibaxwaye. Yilabo abasenkonzweni. Yana labo abasenkonzweni. Ikhona ke kuthiwa masibaxwaye. Uzobheka nje zonke istatement lapho inkosi uJesu makuxwaya abantu. Hayi impela indaba ikhomba kubazalwane. Ayikhonjwa ngale ngaphandle. Ngoba naye inkosi uJesu umuntu wayekhaphela. uJuda Iscariot umuntu wayehamba nayo. Futhi uJuda Iscariot ngiyacabanga ukuthi cishe mhlawumbe wayethembekile ngokwamehlo abantu. Mhlawumbe kwaba nomhlangano ukuthi hey ubani uthembekile ongasiphathela isikhwama la kulabafundi abawu12 abapostoli. Hayi abanye abafundi mhlawumbe bathi mabevota bathi hayi nangu uJuda. Yabona lo simthembile ukuthi ngempela ngeke ayidle imali ngeke enze ubukhwabanisi uzoba right enze izinto kahle. Kanti no uJuda umbethe isikhumba semvu. Bonakale imvu naye phakathi kwabafundi. Kanti peace. Manje lana ke inkosi uJesu lapha kuJohn 10. Ithi ke lezi zimvu kuke kwafika abanye kuqala kodwa zibalalelanga. Lapha ku verse 8. Bonke abafike ngaphambi kwami bangena bangamasela nabaphangi kepha izimvu azibezwanga. Kusho ukuthi engakafiki inkosi uJesu. Zona lezi zoni bezikhona nabathelisi bebekhona kodwa bayanga lapha kubaFarisi. Ngoba bayizimvu laba ezikhethiweyo njengoba nawo ukhethiwe nje. Lapha ku verse 6 kuthiwa nezinye izimvu nginazo ezingesizo ezalesi sibani. Futhi bebekhona abantu abaziyo inkosi uJesu ukuthi bakhethiwe laba kodwa bekho phakathi kwalabo bantu. Mhlambe ibikhuluma ngathi inkosi uJesu ukuthi besingekho phakathi kwalabo bantu ngaleso sikhathi. Uthi ke nalezo ngimele ukuziletha ziyakuzwa izwi lami. Uyabona ke izimvu zenkosi zifika phambi kwenkosi ukuzwa izwi lakhe. Akukhathaliseki ukuthi beboneka kangakanani, akukhathaliseki wena ukuthi waziphi background ngabo, akukhathaliseki wena noma ungabahleba ukuthi hayi sibanibani ubhekile nje kade ukuthi nokuthi ayisena ndaba ibackground la. Lezi zimvu zifika into eyodwa nje ukuzozwa izwi lakhe. Ngoba zilizwe izwi lakhe size zili-understande kangangokuthi noma sekukhuluma impisi ziyeza ukuthi hayi yabona izwi lakhe siyalazi. Noma angazama ukukhulumisa kwakhe kodwa iphimbo lakhe siyalazi. Ngoba into ebesizele kuyena vele ukuzozwa izwi lakhe. Uthi ke nalezo ngimele ukuziletha ukuzwa izwi lami kube ngumhlambi munye nomalusi munye. Umalusi obani? Inkosi uJesu. Nawe ke uke wahlala uyisoni wangaya kwezinye indawo lapho kudukiswa khona. Siyawazi maningi amabandla amanye abiza igama lenkosi uJesu kodwa awuyanga. Mhlawumbe uyile kodwa kwacaca ukuthi no wena ubiziwe awuhlaliseki kule ndawo osukuyona ngoba ubiziwe. Yikho kungazizwanga ke lezi ungawuzwanga lamanye amaphimbo. Yikho ungangenanga kulezi indawo. Yikho uthe usungenile waphinde waphuma futhi ngoba iphimbo okade ulizwa khona belicacela ukuthi wena njengemvu ekhethiweyo nebiziweyo akuyona indawo yakho le. Une yakho indawo oyibizela. Bengithi ke kunalaba
abathunywe isitha, abathunywe uSathane. Yabona ke labo into abayizele ebandleni ukuzobhidliza, ukuzokhohlisa. Yilabo ke sixwayiswa ngabo. Yilabo abayingozi. Yabona lo muntu ophuza utshwala akasiyona ingozi. Lo muntu intombazana okweshelayo lapha engakholwa akasiyona ingozi. Ubrother ozoba ingozi la uzofika kweshela. Wena ingozi ngoba uzokhuluma amazwi amahle, akhothe nezwi futhi. Ngusista lo uzofika beyingozi kuwena nsizwa. Ngoba uzofika dumise kahle kwemnandi, abe uchorus leader konke kuhambe kahle ubona yabona mangashada nalo. Ngoba sengihleze ezulwini. Kuba mnandi emzini wami. Zonke izinto izohamba kahle. Kwakwenzeka komunye brother. Lo sister impela shise vuthu sisi. Wavutha usisi wabantu enkonzweni wabona ubrother uthi yabona lo. Ngizomenza umkamo. Ngempela wamgana. Bashada. Kwaphela amaviki. Qala manje unkosikazi wangalungisa impahla yenkonzweni. Awuhambeni kenkonzweni hayi hamba wena ngimi. Chorus lead. Usisi oshisayo enkonzweni, oshisayo ebandleni. Akade vutha. Ukwaphela ukuvutha maseshadile. Ngoba ilento ekade ifikele enkonzweni. Ukuzobhubhisa ubethunywa isitha vele. Ubengazelanga ukuzozwa izwi likaNkulunkulu. Yikho laba abathunywa uSathane ibona abasebenza kakhulu. Ibona bakhuthele. NjengabaFarisi kade beshumayela bekhuthele. Nababhali bashicilela iBhayibheli lababhala, umprofeti uSibabani ukhuluma ukuthi hayi babhala bona bashicilele nje. Bakhuthele labazalwane. Kanti basebenzela uSathane. Ave bekhuthele. Kodwa angisho ukuthi bonke abazalwane bakhuthele banjalo bazalwane. Ningathi umzalwane bayekhuthele nithi uthunywe isitha ke. Angisho kanjalo. Inkosi yathanda ukuthi sikhuthale. Mina ngikhuluma ukuthi qaphelana siqaphele. Ngoba ithi inkosi uJesu xwayani imvubelo yabaFarisi nababhali. Leyo mvubelo ke ithi inkosi uJesu xwayeni. Xwayani abaprofeti bamanga abeze bembethe isikhumba sezimvu. Base ke babona ithempeli kabafundi. Balibona ukuthi lihle. Base bethi yabona inkosi uJesu yalibona ile thempeli. Ethi inkosi uJesu niyabona lokho konke lokho. Akukho isitini esoke sisale phezulu kwesinye singawelanga phansi. Wathi bona hawu. Ngempela kuzokwenza nini ke lokho sicela usichazele usifezele. Ngoba abafundi benkosi uJesu bona mabebabuza inkosi uJesu. Bebebuza ngenhloso yokwazi ngoba bayazela ukuzozwa izwi layo. Kodwa laba bathunywe isitha bezele nje ukuzotrapha nje. Ukuzokwenza ama-trap, ukuzowisa abazalwane, ukuzotrapha inkosi uJesu, ukuzotrapha labantu abazofuna izwi likaNkulunkulu. Kodwa laba bathi kuzokwenzeka nini ke lokho sokubona ngani mase kufikile lokho ukuthi hayibo. Nazi isikhathi sesifikile. Uyazi thina inkosi uJesu. Hayi isho ukuthi kuzofika abantu abangakholwa bazonifaka u666. Hayi isho ukuthi kuzofika abantu nezibhamu lapha bezothi uyabona mangabe ungayiphiki inkosi uJesu ngiyakudubula manje uyafa. Ayisho kanjalo. Ithi qaphelani ningadukiswa umuntu. Ngoba kuzovela abaningi. Yabona mangithiwa kuzovela abaningi kushuthi bazoba baningi laba abadukisayo kunalabo abakhuluma iqiniso. Abazofika ngegama lami bathi nangu mina. Yabona mabezofika ngegama lenkosi uJesu bazofika neBhayibheli. Yilabo bantu ke kuthiwa masibaqaphele sibaxwaye ukuthi bangasidukisi. Hayi abantu abangakholwa. Hayi abantu abakude le. Ngoba uSathane mayefuna ukubhubhisa ibandla. Uyazi ukuthi ngeke akwazi ukuthi alibhubhise engale ngaphandle kwayo. Wake wakuzama lokho kodwa kwamhlula. Uyabona
abantu ababethela inkosi uJesu noma bakhaphela inkosi uJesu kwaba uJudas Iscariot wayehamba nenkosi uJesu. Abapriest abantu abaze bakhokhela uJudas Iscariot bemkhokhela akakhaphela inkosi uJesu. Hayi abantu bezizwe ngaleso sikhathi uIsrael kade buswa amaRoma. Akusiyena uPilato owathi akubulawe inkosi uJesu. uPilato kahle kahle wayemelene nalokho ukuthi makubulawe inkosi uJesu. Abantu kade befuna ukuthi makubulawe inkosi uJesu. uJuda Iscariot wayehamba nenkosi uJesu. Abapriest abafuna ukuthi makubulawe inkosi uJesu. uHerod owayeyinkosi ngaleso sikhathi wayefuna ukuthi makubulawe inkosi uJesu. AbaJuda ngaleso sikhathi ababefuna ukuthi makubulawe inkosi uJesu. Angikhumbuli nokukodwa kuthiwa-ke labantu ababebukelwa phansi amaSamariya ake ahamba nje ayolwisana nenkosi uJesu. Yabona laba babengamaSamariya bona bebesaziwa njengabazalwane abengilutho nje, abazalwane abadukile, abazalwane nje abasivivi nani. Yabona labo akusibona bakhaphela inkosi uJesu. Laba singathi abazalwane esibaziyo ukuthi babuthaka laba. Kucacile ubuthaka babo, siyabona ukuthi ngempela abazalwane abehlulekayo laba. Akusibona laba bayinkinga. Cha, laba ngithi siyabazi, siyababona, siyabaxwaya. Inkinga yilaba abagijimisa izikhundla eziphezulu, abafuna ukubona. Yilabo ke inkosi uJesu ethi asibaxwaye. Angazi ukuthi kungani namhlanje kufanele sikhulume ngalokho, ngoba laba bantu ababhali nabaFarisi ngenxa ukuthi abekho enkosini uJesu bayalifunda iBhayibheli. Lapha zathi uPaul mayekhuluma noTimotheo labantu banokufunda okuningi kodwa bengeke baqonde. Bayafunda kakhulu kodwa baqonda, ba-understand. Ibona ke ababhali nabaFarisi la ababefunda kakhulu kodwa benga-understand, bengaqondi. Manje sekufika abaSadusi enkosini uJesu bengakholelwa ukuthi kukhona ukuvuka kwabafileyo. Manje baze benza umfanekiso ngowesifazane ukuthi yazi phela ngokomthetho wabaJuda noma usiko lwabo owesifazane kufanele avuse inzalo kamfowabo uma ngaba efa umfowabo. Bathi ke lo wesifazane ufike wafika wagana indoda endala yafa kwaba yesibili yaphaza kuba u7. Manje mabefika ezulwini ke kuzofike kube umfazi kabantu. Ethi inkosi uJesu yazi nina nidukile. Nidukele ikhona izwi nilifundile. Iyabuza inkosi anifundanga yini ukuthi uNkulunkulu mhlazane ebonakala kuMose esihlahleni esivuthayo ekhuluma naye mayezethula uNkulunkulu uthi ubani? Uthi nginguJehova uNkulunkulu kaAbrahama noNkulunkulu kaIsaka noNkulunkulu kaJakobe. Usethi uNkulunkulu ke inkosi uJesu ithi uNkulunkulu akusiyena uNkulunkulu abafileyo kodwa ngoba baphilayo. Lawo mavesi ewodwa ayaqinisekisa ukuthi ukuvuka kwabafileyo kukhona. And uNkulunkulu unguNkulunkulu walabo abavukile kwabafileyo. So banali iBhayibheli, bayalifunda iBhayibheli, baya-arguisha ngokuchazelwa kwabo uSathane iBhayibheli. Ngabafundisi abangenayo umoya kaNkulunkulu bafundisa ngengqondo zabo nangokuqhutshwa uSathane. Bagijimisa ukuthi bona bafuna ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu okuvangela umsebenzi wasezulwini kanti vele bathunywe uSathane. Ngeke ngasho komunye njalo ukusho lokho ukuthi yabona umzalwane mangabe sedukile noma ngithi nje umuntu nje noma ubani ufuna ukuthi bonke abantu baye lapho yena eyakhona.
okholwa ngempela ngoweqiniso ufisa ngenhliziyo yakhe yonke ukuthi abantu mabaye ezulwini ngoba ezulwini oya esihlokweni ufuna ukuthi abantu mabaye esihlokweni njengo-Eva othe maseyidukisiwe ngale wase lo mdukisile wamshumayeza engaqondi ukuthi seshumayeza ukuthi hamba kuyodukisa lowa banjalo-ke abantu masebedukile nalabafarisi baqale baduka bona nababhali uSathane usebathuma hambani yodukisa ibandla-ke manje yabona labo ababizwa ngabantwana hambani yodukisa bona-ke yilowo msebenzi-ke wabantu abasebandleni abathunywe uSathane akulula ukubabona kodwa inkosi uJesu ithena nizobabona ngezithelo zabo kuzocaca nje lapha ezithelweni uyobheka izithelo nje wena kodwa ngeke uyibone lezo zithelo uma ungekho kuNkulunkulu ngoba izimvu zakhe ziyalizwa iphimbo lakhe yabona lensizwa le iyagcina ishade nowesifazane owagcina engasafuni ukuya enkonzweni ekugcineni wagcina lo wesifazane esehamba amaphathi insizwa kumele iye enkonzweni nangu yena uye uhamba amaphathi uyobuya ntambama sebabona ntambama umunye ubuye ephathini umunye ubuye enkonzweni ingenxa ukuthi lensizwa ibikholwa impela kodwa ibisivivi ingagxilile enkosini ngoba uma igxilile enkosini ibizolizwa iphimbo likaNkulunkulu uma lethi ungamthathi lo hayi bengekathule ubezokhuluma mhlambe wakhuluma kodwa yangalalela insizwa yathi hayi khona lo vutha kanjena nguyena yena impela ke lo asizubabona ngokuthi ngamehlo ethu ukuthi bayavutha kodwa kumele thina sibeke indlebe enkosini ukuthi thina ngoba masizimvu zakhe sizozwa iphimbo lakhe asizulizwa iphimbo lempisi ngoba yona impisi izokhuluma ikhulume futhi yembethe isikhumba semvu umubuku uzobona imvu manje kubiza ukuthi udlule ekubukeni ngokwamehlwenyana bese ugcile ezwini lakhe uyele ukuthi ulizwe izwi lakhe ngoba uma ungalizwa izwi lakhe uzoduka ngoba ukubona laba bazombatha isikhumba semvu so ukubona kukodwa kungasuke kungakusizi uma uze enkosini uJesu uzela ukuthi uzobona wena kungahle kungakusizi lokho into zokusiza ukuthi uyele ukuyolalela ulizwe izwi lakhe ngoba laba badukisi inkinga yabo babhekene nayo abakwazi ukuthi ivoice iphimbo balenze lifane nelimvu noma nelikaMalusi ilokho abangakwazi ukwenza kodwa kwembathiswa ukuthi bafane nakho bayakwazi ukwenza so wena into ekubiza ukuthi uyenze namhlanje ukuze enkosini uJesu uze into eyodwa nje ukuthi ulizwe izwi lakhe ukuze ungadukiswa ngoba uma ungalizwa izwi lakhe ayisihlobo sami uzodukiswa sihlobo sami uzongena esihlokweni wena ubuthi usuka kulomhlaba uzitshela ukuthi ezulwini uma ngani mosongena esihlokweni ukuthi kwenze njani ngifakwa yini la yini kanti inkinga yakho ukuthi udukisiwe yabona abalizwayo izwi lakhe bathi noma bebesenkonzweni eright ekhonza kahle uNkulunkulu mase qalile lashintsha iphimbo kanti seliphumile likaNkulunkulu sekungenele sitha kumfundisi babone bayezwe leliphimbo ukuthi yabona ngelele sesilizwa manje sisalizwa liphuma la eBhayibhelini kodwa siyezwa ukuthi manje ivoice akuseyona lesiyaziyo ngoba noma size la enkonzweni asizange ukuzolalela lo mfundisi kodwa size ukuzozwa izwi lenkosi uJesu sekuyacaca manje ukuthi akuselone lenkosi uJesu banjalo abazele ukuzwa izwi lenkosi uJesu not ukuzoobserve
not ukuthi beze ngoba bethunywe isitha, hayi ukuthi bahamba bezobheka ukuthi obana benza amaphutha, obana benza ukuthi nani nani. No, asizelanga lokho lana, ngoba uma uthuzele lokho uzokhomba nasesihlogweni kungasakusizi lokho. Kanti uma ubuka wakhombe kuwena ikhona bezokusiza. Lapha uMateyu 7 uqala kuverse 1 ithini inkosi uJesu, ake sivele sifunde ukuze ngilikhothe kahle leli verse. Ithi ningehluleli ukuze ningahluleli, ngoba inkinga moko waqala wehlulela usenkingeni yokuthi wena wahlulela. Mateyu 7 verse 1, ningahluleli ukuba ningahlulelwa, ngokuba ngokwahlulelwa enahlulela ngakho nani niyakwahlulelwa ngakho, nangaleso silinganiso enilinganisa ngaso nina niyakulinganiselwa ngaso. Bhekelana ucezwana olusesisweni lomfowenu, kepha ugongolo olusesisweni lakho awuliboni na? Ngasho kanjani kumfowenu ukuthi ake ngikhiphe ucezwana olusesisweni lakho, bheka ugongolo olusesisweni lakho. Mzenzisi, khipha kuqala ugongolo esisweni lakho, khona-ke uza kubonisisa ukukhipha ucezwana esisweni lomfowenu. Ilokho-ke ebengifisa ukukusho ukuthi singehluleli abantu, kodwa asizehlulele thina. Kaningi abaFarisi nabaSadusi bebefuna ukubona amaphutha nje enkosini uJesu. Into ababeyisaba bona kakhulu abaJuda bekuthi noma namhlazane benalo ithuba lokuyibulala inkosi uJesu, bathi mabese bedebate bathi yabona masenza nje abaJuda bazoxabana nathi. Bebengesaba uNkulunkulu kodwa bebesaba abaJuda. Bebefuna bona ukuhlale behambisana nabaJuda bazuze inhliziyo zabaJuda, abaJuda bekungabazalwane. Unosaba abazalwane umusaba uNkulunkulu. Ufuna ukuzuza inhliziyo zabazalwane noma ufuna ukuthi uNkulunkulu akuzuze ube umntwana wakhe? Asithandaze. Nkosi Jesu, siyathoba phambi kwakho. Asazi Nkosi ukuthi kungani ukhulume kanjena namhlanje. Asazi Nkosi ukuthi ubone ini noma ubona ini. Kodwa Nkosi, esikuzwa namhlanje kuyethusa, kodwa futhi kuyiqiniso. Sibonga Nkosi ukuthi usiqaphelise. Silekeleleke Nkosi ukusiqaphelise kwakho, ukuthi kungangeni impande babayo ezohamba ibheka abazalwane ukuthi njengoba benze nje mhlawumbe ngumdukisi. Kodwa njengoba usitshenile Nkosi ukuthi masizehlulele thina singehluleli umuntu, ngoba uma sahlulela abantu ngesilinganiso esilinganisa ngaso, kanjalo siyakulinganiselwa ngaso. Nkosi Jesu, sizwileke ku-intercession ukuthi Nkosi ungasingenise kwahlulelweni, ngoba akekho umuntu olungile ebusweni bakho. Ngakho-ke Nkosi, uma sazi ukuthi siyizoni phambi kobuso bakho, kuzosilekelela, kuzosisiza ukuthi singehluleli umuntu. Ngoba Nkosi, ngempela uma siba phambi kwakho Nkosi, akhona amacala ongasibekela wona. Kodwa into ezosisiza Nkosi ukuthi silethe izoni phambi kobuso bakho, ukuze Nkosi uthalalise amacala ethu, ungasibaleli amacala ethu, ukuze Nkosi yamakhosi usibekele izono eziningi esinazo. uNkulunkulu uthona amandla ukwenza izwi lakho okuzosilekelela ukuthi usibekele izono zethu. Kodwa ukukhomba amabala kwabanye abantu ngeke kusize, kuzokwenza ukuthi Nkosi noma ubuzwe isibekela izono zethu, kodwa ngenxa kwahlulela kwethu kwenza ukuthi Nkosi zivezwe obala. Mase zivezwe obala kuzosenza ukuthi lokho siye ekulahlweni kwangunaphakade. Silekeleleke moya ongcwele, silekelele uNkulunkulu uthi nomusa ukuthi siqaphele inhliziyo zethu, siqaphele amehlo ethu, siqaphele ulimi lwethu, ukuthi Nkosi sizehlulele thina
Nkosi yamakhosi, ngokuthi sivume izono zethu, ngokuthi sizihlolisise thina ukuthi sisahamba ngakho yini, ukuthi Nkosi kulungile yini esikwenzayo emehlweni akho, ukuthi Nkosi asiphambukile yini phambi kobuso bakho. Bese Nkosi siqaphele ukuthi singadukiswa, ibe yodwa into esizoyizela kuwe. Sizele Nkosi ukuthi sikuzwe, sizele Nkosi ukuthi sibeke indlebe yethu kuwe, sizele Nkosi yamakhosi ukuqonda kwintando yakho, izwi lakho, ukuze Nkosi imphefumulo yethu ihlanjululwe, igezwe ngokuzwa izwi lakho, ngoba izwi lakho Nkosi liyisigezo. Siyacela ukuthi usigeze ngalo, sicela Nkosi uhlambulule ngisho nonembeza bethu ngezwi lakho. Baba Thengcwele, ngiyacela ukuthi lona lo Nkosi aqiniswe ekukholweni Nkosi, wandise nokukholwa kwethu, usigcine Nkosi sisemndenini eyahlukahlukene. Uthena Nkosi singukukhanya kwezwe, thena Nkosi umuntu akasokheli isibani bese asibeke phansi kwetafula, kodwa usibeka phezulu kwalo ukuze sibakhanyisele bonke abasendlini. Thena Nkosi singusawuti wezwe, wathi kepha usawuti umudumele uyakuvuswa ngani na? Uthena usafanelwe lutho, kodwa ukuthi unyathelwe izinyawo zabantu. uNkulunkulu Thengcwele uphonswe ngaphandle, uNkulunkulu Thengcwele silekelele ukuthi Nkosi siqaphele ukuthi singabe sisabheke emuva. Uthezwini lakho Nkosi encwadini kaLuka 17:31, uma ngikhumbula kahle, asikhumbule umkaloti ngoba yena wabheka emuva, wayesephenduka insika kaSawuti. uNkulunkulu Thengcwele uthena akekho umuntu othi selibambele igeje esensimini abheke emuva ofanele umbuso wakho. Sicela usenzele umusa ke Nkosi ukuthi singabe sisabheke emuva. Nkosi yamakhosi, sibheke phambili, sibheke kuwe Nkosi, ukuthi Nkosi singewubambe yini nathi lo mqhele Nkosi, singekubambe yini lokho Nkosi wasibambela khona okuphila okungunaphakade. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen.